ihlahla ehlabayo la. Wena astronaut utheze meveni ambutheze laphayana. Hayibo, usenenkuni ezingakayana. Akithi ngiyaqovuza. Ngiyashona ilanga. Utheze into ozokwazi ukuyithwala. Yini kuhle? Inyaka, iphi inyaka la? Sesimbeke lapha eceleni. Njani? Njani ngikuhlava. Wesinga ingane yakini. Kuthiwa uyafa uma ulimele onyoka. Manje mina ngizofa. Ibhande lami unombaphula kuzopheza ngashesha ukuphela. Simthwale sigodule. Kude kanje emakhaya sofika nini? Kuthiwa ufa ngo-20 minutes uma ikulumile le nyoka. Shuthi ukudla uzofela endleleni. Manje senzeni-ke? Simyeke afele la mngane wethu? Angazi-ke mina kodwa isikhathi siyahamba. Isikhathini lapho sisana. U2:05. Shuthi sisalele u-15 minutes ukuthi sicabange ukuthi sokwenze njani. Ngithi mina mfethu asizame ukumthwala. Uma kukhona okwenzakala endleleni kwake kudalile. Ngikhulumani lapho? Wesini, isikhathi siyahamba njalo. Simaphen kangasebenza emsebenzini. Ngeke kanti niplana leyo nto. Ngoba ngikhethe usehlala Zembo F osemsisi. Kupho ngcono ukuthi ahlale neso mahlombe lakhe. Kusesikhathi esinganani lapho sisana? 10 minutes. Ngcono simqobe umlenze bafethu. Asizwe ngayo ukuthi uthini. Ala sisanda umnqeni. Habe mina ngobani? Wena ngcwathi sokududza kwasishela. Uzonqoma kanjani ucinezile? Cha, ngeke. Angikwenzi. Yini manje sisanda? Uzojabula ukuhle mefa? Uzojabula? Angikhoni. Ingane kanti wakha ngithi munqume wena.